Bingelele kubabukeli bohlelo uMkhanyango TV show lo khulumayo kusawuyena uXolani Mthethwa. Ngizokhuluma ngodaba olwangehlela ngifika kwenye section entsha ngisuka kwenye section. Kusho ukuthi ke ukufika kwami la section njoba ngingakubalula kula episode ukuthi ngahlangana nendoda engangikhula nayo, ngifunda nayo, sahlukana ngokwemisebenzi ngoba yona isebenza kwenye indawo nami ngisebenza kwenye indawo. Up until sihlangane kule ndawo ke ijele. Enami engangasazi ukuthi le ndoda kanti kuphi, ngitshela ukuthi umuntu usegoli kanti umuntu nje hayi cha ukhona khona la eduze ngoba naye wamangala. Inkinga wonke umuntu engihlala nayo vele amangala ukuthi hawu wena ndoda ufika kanjani, uboshwa kanjani ngoba phela wena ubu right buyisebenzela unento zakho nje impilo ikhambela kahle. Batshele mina ukuthi madoda ukhamba ukubona icala kuthiwa limbula ingubo lingene njengoba usukuhamba nje emhlabeni uhamba icala uliphethe kanje ngesandla ukuthi ngoba usuku ungazi. Yabo sengisho sengiqwashisa abantu ukuthi akuthi umuntu mayese kulomhlaba ongaphandle agawula ibheke agweme into engamsondeza ejele ngoba ejele liyabopha abafethu. Impilo liyaqeda ngempilo yomuntu, kodwa ke ngiyathemba ukuthi ngoba sengahamba ngabuya impilo iyaqhubeka futhi usengalungiseka ngoba laphana uthola ukweluleka ngempela futhi ngempela njengoba kuthiwa i-correctional service nje lapha ngempela. Uma ufuna ukulungiseka laphana uyaluleka ngempela ngokomqondo laphana ubuye usi-right. No izeke phela noma abanye bebuye ngathi baphazamisekile uyabona, kodwa ke nje impilo ikanjalo makuleya ndawo ikuthatha ikubeke kwelinye izinga mawufuna futhi ngoba igaba ezenzeka lapha ziningi kakhulu. Ngifuna nje uqamba manje iningi kakhulu babukeli kanga ukuthi ngithe ngiselapha mina kule section entsha kumnandi nje nami sengi-enjoy ngempela ukuthi ngila. Hawu nami bengenankinga, benginemfene yami, sengikwazi nami nje ukuthi ngiyitholele umuntu, ngayithola nami umuntu nje ngamcinga ngamthola umuntu saphila nje. Ngifuna uqamba ngisayiphilela nalowo muntu isikhathi eside nje uyabona, waze waphephuka baphephuka ke wagcineke waphephuka umuntu wami, kodwa nje wayengenza leyo nkinto sasingaxabene futhi ngangamqoli ngoba ke into ebhlungu ke bakuleya ndawo kuyayiduma ukuthi ababoshwa baqola abantu besifazane kanti cha akunjalo yabo. Khona yes i-majority yabo kuthiwa injalo, kodwa ke kuya ngomuntu bafethu. Angifuni uqamba amanga. Umuntu ngempela mayinalo iqiniso mina ngambiza ngimbeke la eduze ngithi ngicela ukubuza ukuthi ngangaqola nanini, uyochaza futhi nawo cha lo wangiqola cha lo akazangiqola ngoba angikholele ekutheni mina kufanele ukuqole umuntu. Ngazi ukuthi ufanele ukuthi uyisebenzele ngamandla kodwa ngendlela yakho phela nawo, kodwa hayi ukuthi ngempela usuyamqola umuntu. Yabo bakhona ke phela abanye abagcina sebeqoleka ngendlela abaqoleka ngayo uyabo. Kusho ukuthi ke ngilapho kule section nalo mfowethu nje sehlele kumnandi nje vele le ndoda ngafica kuyindoda eyisuthelayo ke leya ngoba sasidla yonke into emnandi nje. Into emnandi enini benidla ngaphandle nasi besidla lapha naleya ndoda yabo. Saba right. Into iqala phi ke iqala bakwaqala nje kwaseshwa. Make bafethu kwaseshwa ijele. Mina ngathi mina kube kwenza njani bafethu ijele vele liphenduke libheke phansi yabona. Ngangihlale ngithi banamanga ukuthi yabona ke ijele liyaphenduka libe lincane. Ngithi mina vele sengijwayele ijele yabo. Kanti lo uzokufika kuleya section kunzima kakhulu ngoba kuleya ugcwele abantu bo life sentence kakhulu ke ngangihlala kuyona. Ugcwele abantu bo life sentence kakhulu lapha futhi bahlala kweyabo bodwa isection yabo. Kune 1 ne 2 kuhlala bo life sentence, kube ne 3 and 4 ipani, i3 abafundayo. Kusho ukuthi ke mina vele ngangihlala i3 kanye lo mfethu ngoba vele sasifundela thina naye, kodwa nje singayeki ukuphanda. Kuyaphandwa ke abafethu lapha nokuze kuphile ngoba phela ejele ke nje akuphileki uma ungenayo imfene, ngeke uzuphile nje. Ngifuna uqamba amanga nabo abafethu ngicasi bayakwazi lokho, kodwa futhi angiphasisi ngoba igcino ukulethela ukuthi vele uzoshawa
ugcine futhi uhanjise kwelinye ijele ngoba kuyakuthiwa senze ukushumpe ngazo lezi imfene. Kodwa nje angifuni uqamange, isigwebo vele siyama nje nse. Once kwathathwa ugwayi wabafethu, izinto abafethu abayisebenzisayo, isigwebo siyama. Umboshi uyadina, uyacasuka, uzokucupha ngento encane kusuka ukushisa, yabona, ngoba into yakuyenzeka lapha yenzeka leya nto emini, yabona, after 12 ngangiqala, yabona-ke kwakuyisigama sokuqala lesana esangithusa kangangokuthi ngaze ngabuka ukuthi mina kanti kahle kahle mawula usuke uyitshetha uphephile, kanti cha uphephile ngendlela lesa sigama ke senzeka ngayo. Ngaqale ngezwe nje kuthiwa ishaya inombolo, ngathi mina cha kwathiwa lalalaka hamba endlini. Hawu, njalo lapha ngilesa shini ngihlala kuyona ayivala, mayivula ekseni ivula ekseni kuyoze uyovala ntambama ngoba esikole ayivalwa, kodwa kuthiwa amanye emini mabeqeda ukuphaka ayavalwa. Eyethu vele futhi ivula early ngo5, yavula ngo5, yavula nje ngo5 yenzela ukuthi sihambe siyogeza, kodwa abanye bekukhishwa thina sifundayo, abanye bevalelwe ngaphakathi, sihambe siyogeza thina sibuye silinde ukuphuma siye esikoleni. So into eyenzakalayo lapha kuqeda ukungena stability. Mangena stability hayi kunyakaza ijele nje, ngifuna uqamanga. Thina i-message siyithola le e-reception kuthiwa nampo-ke bayeza bazongena lapho. Shuthi vele-ke umuntu uyofihla icala lakhe analo, sifihle siyijethe phela sisuke siyijethe sifihla la indawo ukufihla lapho, kodwa usuke uyijethe ufihlile makungekho kuwena, mabengakutholanga kuwena kulona icala kukwaza khona okwakho. Hayi mabengena-ke, hayi bakuthola, uyabo. Thola ukuthi-ke alelo langa kuphuma inqwaba yamacala. Ngangiqala ukuyibona into enjeyana mina, ngangingazi ukuthi mina kanti ikhona into ekwazi ukuhlala nje esiswini, ihlala esiswini. Kodwa ngalelo langa futhi laba bantu ngathi babetargetiwe noma khona wayishilo ukuthi laba bantu baphetheni esiswini. Babizwa nje babekwa lapha ngasedebhesini, kunendawo lapha ngasedebhesini kuthiwa indawo leyana kushaya ababosha abashaya khona ingoma, bashaya ingoma lapha, bavalelwe khona beshaya ingoma. Abantu abapractice ingoma, abaculayo, abashaya isicathamiya, bapractice kuleya ndlu leyo. Shuthi bangena nje nabo, hayi emva kwalokho hayi baphuma nabo ngembi induku, angiyazi mina leya nto leyana. Shuthi ngoba bephuma laba, shuthi ngoba babuye baphethe abone okapu u5 star. Mina ngangayitshethi okapu mina ungena endaweni encane kanje, kodwa nje baphuma baphethe nje ama5 star u4, kodwa abantu ababengene lapha babeba u3, kodwa hayi faka lokho hayi induku kwemva kwalokho. Uyabona-ke sashawa lapha ngicela sashawa sonke, sashawa nje sonke laphana kangangokuthi basisesha basishaya, sagcina manje ibosha sadinwa-ke nazo yabo, sagcina kwadinwa ngempela-ke manje bathiwa ngeke phela thina sishawela ngoba phela sazi lutho thina, uyabo. Engabe kudina labo bantu laba benze leyo nto leyo. Hayi kungabe nankinga-ke, hayi kwehlisa umoya-ke, hayi labantu bahambe-ke sebehambile-ke, hayi kuklinwe-ke. Mabefikile-ke kuyahlaphazeka, ngisho nje ushukela wakho ungawuthola uhlaphazekile, usuchithekile, uthola ukuthi i-roll on yakho uyithola isuke omunye umbhede noma isikwe kwezinye impahla zomunye umuntu. Senzoqala ngiqabelana khona lokho ukuthi into yakho uyayibona into yakho, kodwa manje uzokutshela into yakhe le. Ngesikhathi kusesha kuyahlaphaza, kuvula yonke into, yabo. Umsindo njalo usuka kanjalo-ke laphana, hayi kususwa into encane nje. Thosa ziyaqala ziyashana nje iqupha, kusho iqupha njalo khona la. Sekuyodliwa-ke umuntu ebanga into yakhe nento yakhe, yabo. Hawu kungabi nankinga-ke, hhayi-ke kuqoqwe-ke kubuyele ngaphakathi. Angithi njalo akasekho umuntu, mhlawumbe yilowo muntu ngalowo osindile akasenamfene. Sekumkhona phela ukuthi umuntu aqale avuse umuntu wakhe ukuthi hhayi ifoni silahlekile nani. Yeyi babuye abantu ababenganqeni ukubuya evikini, banganqeni ukubuya ka4 evikini, bazofike bafike ekuseni ngo5 bazosivusa basesha kuthi hhayi ngeke kusekhona. Uthi uzophaka emini, uthi nje kuthiwa phumani uzophaka, kanti cha bacuthile.
bafike futhi bazonishaya futhi bazocinga bazosesha futhi sesha bathola amacala futhi bayathatha bayahamba haya bagcinela baze badinwe manje bathi bebuya okwesithathu hayi inkinga basuke bafika bashaya ke ababoshwa kabuhlungu la boshwa zadinwa khona zathi ayibazi zona ikhathele manje kwabeliswa amanzi imbadada khona imbadada ehlala lapha phezulu kwakujikela amaphoyisa ngeimbadada angiyazi ngale nto safuthwa ngama-pepper spray kodwa nje kwakuliwa vala iminyango le hayi kwagcina kwathiwa into yalungiswa bathathwa-ke laba kwakubizwa-ke abantu-ke laba abakhulu-ke basejele abakulo mhlaba nakulo mhlaba omunye bayabizwa-ke kuthiwa nto niyayibona iphi anizame ukukhuluma nabantu benu yabo bachaza nabo ukuthi hayi inkinga asifuni nihlukumeze uma nihlukumeza kanje vele sizocasuka silwe yabo hawu kusenjalo nje ntambama sekuyophakwa nje ntambama hayi vele omunye umboshwa akwazi omunye umboshwa kabuhlungu kanjani ngesikhathi emgwaza nalabo abanye futhi kanti vele lento ngathi bebeyihlelile nje yabo bahlanganyela laba bantu laba hayi kwakubi yabona ikwaze kwathiwa la section kwajomba igazi lapha ngoba kanqala ukubona igazi linjiyana mina le nto yangithusa ngaba kuyi-trauma angifuni nje ukuqamba ngoba manje ngangiqala ukuyibona into enjalo lento ngayigcina nje mina ngiyibona kuleya section engangifikele kuyona nje babemthele nje iqhwi kancane futhi ngathi mase ngithola kwathiwa no kwakuyingidi le yayeboshwe ngocingo yafaka sokusinga kwaje into encane nje yabo wayindizela ngendlela andiza ngayo kodwa nje kwaphela bamshaya ke lo wayenze leyo nto uyashaya uyaphulwa ke lapha uphulwa ngempela hayi kancane bamshaya aphuka umlenze ombili nezandla lezi yabo kodwa ngapha kwababuhlungu le nto ngoba la muntu loyana wacishe waphumelwa umphefumulo ngendlela okwakuyiyona akubanga kwimi nje kwaba yithoma isimanga so nje abantu ngempela kumele baqaphele ukuthi mabefika kule ndawo akumele ukuthi bathathe noma yini ngoba bengagcina kukulidela ukuthi ugcine nawe uzugcine ugwaze lapha ngoba ugwaze ungenze lutho nje kufanele kahle lapha uhlezi uyicwecwa 2 uhlezi uyibhekile futhi ubheka ithikithi lakho ngoba into eshayayo abantu lapha ungena ethikithini lomunye umuntu nayo into esishayayo mase kuleya ndawo ungena ethikithini lomunye umuntu ugcina usuyashayeka ngendlela oshayeka ngayo so ke le nto yangifundisa isifundo ukuthi cha nje inombolo ingayithathi ngoba vele izongenza ukuthi ngigcine ngize kuthiwa ngiyoshaya nangomuntu ongenze lutho imshaya lokhu kungagcina kungiholela ukuthi ngiyofika eKokstad ngoba phela iKokstad abameme ngayo Kokstad ke ijelo lokugcina lelana ayiliyinkinga ababuya khona bayasho nami ngangeke ngibabone babuya khona babuya ngathi baphazamisekile nasengqondweni nje mabuya lapha buya ngathi awukho right yabo engqondweni ngoba usuke uhleli wedwa endlini lapha uxoxe namuntu uxoxa nezitini nje mawuthi nezitini futhi nombhedo yakhona mabesho bathi ukhonkolo so nje akuyona indawo ngathi ngempela ungayijabulele kuba kuyona kepha kodwa mawuzofika wena ejele ufike udidiseke uyithole usuthi wena ususenombolweni ngoba inombolo ayigcini ngoba uyithatha iyaqhubeka abaziyo bathi nezitebhisi abaziyo mina ngazi kodwa ngiyangizwa besho kuthiwa inezitebhisi vele mase inezitebhisi vele khona lezokuholela ukuthi hamba oshaya ngesikhathi ushaya vele bazokubulala ukubulala nje ngenduku ngoba omunye abazi bamkhipha amazinyo bamkhipha amazinyo kabuhlungu manje yabo le nto leyana umuntu beyibuka imanga lapha bemkhipha amazinyo ngesikepele konke ethi isikepele ke lapha ejele yasekhishini lanto yokuphaka ilokhuzane isobho noma ujuza ongisho njalo noma iparish ukhiwa ngathi nje sekuyinkomishi le kade kathayele exhunywe ngento engathi insimbi le ibe yinde ngathi kuba ispoon kodwa manje yabothi inkomishi le babe mgudluza nje ngayo nje egudluzwa ilabantu labo kuthiwa okuka akushuthi washaya ukuka ngabe banga ukuthi manje engathi yena uyamqala njalo ngoba futhi yabona le nto lemase kuyophakwa lapha khona ngathi bakubuka emehlweni mase bebe uhayizala lo phuthu lapha yabo kusho ukuthi
wagcina yamcasula wavula jikela ngale wavele washo kuyena. Kanti akabuzanga elangeni lezi avele athatha izikepelo lezi amkhipha amazinyo. Amgxoba nje hayi ojele wathi bafika kuthiwa miyekeni sifuna ukumkhanda nje. Bamkhipha amazinyo kanti vele lo muntu okhishwa amazinyo umuntu wangala eMpumalanga yabo. Babesho njalo bathi 26. Bamkhipha amazinyo. Njengoba bemkhipha amazinyo vele ke impi iyaqhubeka ayimi ke vele. Ayisezukuma vele impi yakhona. Yabo. So umuntu wayehlezi ngamanzonzana. Ngenxa ukuthi ke mina ngathi ngifika lapha ngayitshela lo mfethu angihlala la seshona athi hayi ungayithatha inombolo iba kuleli side ukuze uzokwazi ukuthi uvikeleke makuthiwa kuba nezimo kanje ngoba ijele bayatshela ukuthi lihambe lishintshe liphenduke. Maliphendula yamphenduka akube mnanda alinqeni ukuphenduka iviki lonke nje liphenduke nje udlula usuku namhlanje ngakusasa liyaphenduka. Udlula usuku namhlanje kulala namhlanje ngakusasa kusuka kanjalo futhi yabo. So nje umuntu ngaze ngazacanga ukuzaca lapha ngithi hey umuntu phela kaphephile lapha ngoba manje ubuka zonke lezi gameko nje ezenzakalayo. So nje isifundo lesengasithola ngathi ngabonga nje ukuthi ngafika inombolo ngangayithatha ejele. Kwangisiza kakhulu mina ngikhuluma ngami kwangisiza kakhulu lokho ngoba ukube ngayithatha ngabe mhlasimbe ngabe kwamanje ejele angakaphumi ngoba nganginolako lweyinkinga ngisafika. Umuntu kangancane uveke ngimshanje phela ngathi mina ngasilutho. Umuntu mangikhomenta engayizwa kahle mina ngivele ngazi ukuthi umuntu uyashawa mina kanti makuthiwa labantu banabafowabo ngangazi mina kusho ontanga bathi banontanga wabo ontanga wabo vele makushaya untanga oyedwa uvele wena fanele vele bakushaye nje fanele benze ngendlela yabo kwasho ukuthi vele abanawo amandla ukuthi bangishaya ngenxa ukuthi manje basaba lo mfethu engihlala naye ngoba phela lo mfethu engihlala naye uyena wayebaphethe wayeguni kuphela uyena manje owayengikhuza. Uyabona ukuthi hayi ndoda ungaziphakamisa isandla kulabantu ngoba manje mina ngizohamba la ejele wena usale bese bethola ithuba lokuthi bakushaye yabo. Ngagcina nami ke ngagcina ngakhula ngokomqondo lapha. Nami ngihamba abangayibona ukuthi hayi no lento mana ayingozi angiyeke ngagcina ngifake engozini ngigcine nginyanywe iziboshwa ngagcina ngayiyeka nga right nje sahlala kodwa nje igameke eziningi angifuni nje ukuqamba manga bafethu senzekile phambi kwami ngiyibuka angibuka mina angiqala ukubona umuntu mina ukuthi uma bemgwaza ngathi inqondo yahamba yabona ukabaleka adlula indlu yakhe la hlala khona ebaleka nje adlula indlu ayokwehla edebhesini asho ngejubane into angayakazi uyaphi uyabaleka nje uyabo. So nje sengisho ukuthi kubalekile ukuthi uyicwece uma kuleya ndawo ungenzi noma yini engakulethela ukuthi ugcine nawe ungene kuleso sigameko esenzakalayo uyabo. So nje ngiyabonga kakhulu ngizocela nje ukuthi ngiyivale njengamanje la abantu mabaqhubeke balandele leli khasi leli uFacebook bafollowe futhi bangeke ukufollowa nokusubscribe ngoba liyatholakala kuzo zonke ama platform lolu hlelo. Ngiyabonga kakhulu.